Namagenge ngiphethe ubhuti Imthandeni Indumezulu Maskandi Festival. Bhuti uqeda kuphuma stage i-crowd ithini, how's the vibe la kwindumezulu festival? Awuyibonanga? Bhuti ukhuba sibonile la ufike kwacishe kwabaningi abantu between wena no Smirnoff. Ngabe kwenzakaleni khona? Angiyazi ngabane bekhona. Angiyazi ukuthi ngabane cishe abakhona. Enokhuluma ngaye ngiwazi. Wena omele ushone ukuphumela mina ngiphefoma. Wena omele uthatha ngikwazi ukusina ngeke. Sala ishothe nanguna nami. Angikwazi ukusina. Ngibe ngiyibuka. Ejabuleni. Wena ubu-observe. Ejabuleni. Ngitshela ibinjani performance Hey, ayiphephise lensizwa. Imoya ibiphezulu ngempela kulama interview ayo. Umoya ubuphezulu kakhulu hey. Bese kunanto eyenzakalayo lapha. Kodwa ke kuzolunga ilanga ngokuzayo bazoyimukela kahle. Asize la. Asemaningi lama post lawo. Ungabonile lapha na Facebook maningi kakhulu. Kodwa nje ngithathe nje le kaMaskandi promotion kula amaningi. Just nje wenze reference. Manje uthi lapha uMaskandi promotion uthi ngiqeda ukuthola i-call lapha yomunye owayesemcimbini ngesabatha eNewcastle. Kuthiwa into eyaqhatha lezi inkonzo losuku ukuthi iSmara sathi sesiphuma stage. Are you ready for igcokama elisha ekubeni kuzongena uKhuzani stage? Ngabe kuyiqiniso nilokho? Akwaziwa. Kodwa ke kuyaziwa ke into eyenziwa uKhuzani after that. Bajabula kakhulu abantu. Badlala kakhulu uKhuzani wenza imangaliso. Kodwa ke nakho ke engifuna ukukuwonisha. Uma kuwukuthi akakwenzanga uSmira konke lokho kushiwoyo. Cha, insizwa yenxese kulokho. Kodwa uma ekwenzile aze uSmira ukuthi yena ingqino nokuphapha okusho ukuthi sekungenhla sekuyamehlula. Angazi noma yini intombi ibona isoka angazi. Ngoba manje usebehave ngathi angazi noma i-side chick yini lapha yana kule relationship mawuthi kune relationship efihliwe. Uyabona noma khonto etshekisayo. Bafuneka abacula abaphaphayo. Baningi abacula abephapha phambilini, baningi abasakazi ema-radio station abephapha. Baningi abantu abezi content benamandla ozi content. Abantu abaningi bengakwazi ukuyenza beyifew ku YouTube nakuphi kwaphela ukuphapha. Manje ukuqina akubukeki, akubukeki ngempela. Awukwazi ukuqina uthembe umfana komunye umuzi, uphaphiso umfana komunye umuzi ngoba nakho wena mhlawumbe ngoba uzwana naye. Le nto le nje ayisile, iyadina. Uma ukuthi kuyiqiniso kodwa amazwi abheke kulokho ukuthi akufuneki umuntu oqinayo nophaphayo. Ngoba lapha kuMaskandi into zakhona ziyahlupha. Uthi nisajoyina kahle nomculi kuphela ukuphapha ngoba abalandeli bakhe labo besaku-streama besakunaka besakuphusha ngendlela bekuphusha ngayo. Wena ubona mhlawumbe kusesekuhle ucabanga ukuthi nohleli ngama-beast. No, angeke kuhlele kunjalo. Kodwa lowo muntu loyo mhlawumbe uSmira azama ukuthi athathe ama-point kuyena. Uyakwazi ukuyilwela izimpi zakhe, uyakwazi ukuyimela. Uyokuthi ayenza uyilwele kanzima kuze kube ila akhona namhlanje. Akadingi ukuthi umunye umuntu amlwele. Kodwa ke siyazi ukuthi ke abantu abaningi basebenza leya ndoda leya bayaphoqeleka ukuthi bathathe ama-actions athize ukukhombisa ukuthembeka kuye ngandlela athize. Angazi ukuthi why abaculi basondele naleya nsizwa bebehave kanje. Banayo lentwana nje ukuthi makunoKhuzani befuna ukwenza udodi nje. Befuna ukwenza amasimba nje angacacile. Abantu ke bayanqena ukuthi bekubizeke lokho umuntu akukhuluma nje manje akuveza. Mina ngizokubiza nje oba kunjalo. If kuyiqiniso into eyenziwa uSmirnoff ukuthi yena wenze kanjalo before ngene uKhuzani,
useqala ukudakwa lo mfana wakwaGumede, engabe ngowakwaGumede, kodwa nje ingqino nje isiyamehlula. Angazi ukuthi yini emenza aphaphe kangaka, kodwa-ke angimangali-ke. Baningi abake baphapha abakule position akuyona, baningi abake basondelana nale nsizwa le asewumngane nayo kakhulu, asewubholulo nayo, akusiyena yedwa, baningi futhi abasazoba umngane. Abanye bomngane nayo bayifihlile, bakhonzene kodwa abavelile, ngenxa yokuthi yena usavelile, usasondele kuyona kakhulu, ucabanga ukuthi emhlabeni laphana uhlala bemfukamela ekhwapheni waya. Angeke kuhlale kunjalo, angeke kuhlale kunjalo. Namanje ngisasho ukuthi Sibonga Khuzana, uma kuwukuthi kunento eyenzakalayo ebifuna ukuphazamisa, sibonge nje ukuthi hhayi ayibone mhlawumbe inkinga engahle ibe khona. Uma kukhona ngampela, if akukho bekwenzeka, siyabonga futhi ukuthi hhayi akukho-ke okwenzakalile, kodwa ngithanda nje indlela uKhuzana enze ngayo. Kukhona yonke into, shade khona okwenzakalile noma akukho okwenzakalile. Ngithanda indlela aziphathe ngayo nazi-conduct-e ngayo, cause bekuzochitheka iy'shebo laphana. Indaba futhi ibisisala ngawe Khuzana, kodwa siyazi ukuthi uhleli uchukuluzwa eminyaka eminyaka. Lapho ophendula khona, asikhohliwe ukuthi ulimi ukhwalithi naye uSmira ngendaba yeLembe, ukuthi ubani iLembe. Bakhipha inhlamba laphana, benza ividiyo, bakhipha inhlamba enkulu kabi. Siyakhumbula ukuthi uKhuzana wagcina kwenzakaleni mehlala noLimit. uSminoff lento afuna ukuyiqala iyomxaka. Ngiyathanda ngoba abalandeli baleyo ndoda leyo bayakufukamela, bakwenza isilima. Abaqali ukwenza isilima, baningi abantu ababenza isilima bebaxhaphaza, bebaduda, baningi. Bethi uyinsizwa bani, awusaba uhlihle, uyabamela ama-Blue Nation uyawamela. Nabo bazokwenza isilima, wenze nawe isilima, uthwale ikhanda elikhulu laphayana, uhambe-ke ubhede. Ngoba bakhona abangakini bazokukhuza, bakutshela iqiniso ukuthi lento lokhu uyizama, lokhu umbhaza uKhuzana, i-data ko-Facebook, ini, kuyeke ukuphapha akufuneki. Yilokho nje befuna ukukhuluma, kodwa uma uthi uyasukela awuyenzanga leyo nto leyo, hhayi nxese. Kodwa uma ukwenzile, Smira, ukuphapha kuyeke, ungabhekisi kwe-side chick uma ibona indoda yayo ihamba nomuntu wayo, ebese kuba ngathi khona into ekushisayo. Ayifuneki leyo nto leyo, leyo ngqino leyo. Ngiyabonga, nisale kahle.